isiqoko kumakarapa amataconsela entshebeni yilephu siyaqandula. Namhlanje ke siphethe indaba enzima kakhulu, Ramaphosa's impeachment. Yasinda indaba yasephalaphala. Hayi namhlanje bezibambe kwi-Concord bonakala i-ruling ithi impela i-National Assembly ayenzanga kahle. Kumele ngabe yarula otherwise hayi ngale ndlela enza ngayo. Futhi singasho sithi ANC yasebenzisa amandla ayo ukuba i-majority eParliament. So now izinto ziyajika ke manje. I-ANC kubuka sengathi manje ke isiyayilungiselela ngoba siyabona ukuthi hayi konakele manje. Okuzwakalayo ukuthi ke since uPresident Zuma uMK Party waloke ekhalile ngemembership yakhe ku-ANC, it was a plan all along. It was a plan all along. Njengoba kuthiwa ke manje umdlalo we-chess, kudlalwa i-chess kuthiwa cha umdlalo wobuchopho, wencitha buchopho, isikhathi ke manje kuyabonakala ukuthi there was something ekade phekwa sonke lesi sikhathi. Lana ke siphethe u-breakdown Mathenjwa, insizwa u-breakdown, uyasebenza breakdown, uyayichaza lento. Le nsizwa kayijwayele ukushaya eceleni ke ngendaba zomkhonto wesizwe. Ake sizwe ukuthi ke isiphatheleni ithini. Uyasebenza breakdown. Sibingelele fellow comrades and fellow South Africans. Hayi namhlanje ngathi kuserious kakhulu. Sizokuhlazela ipolitiki eserious kakhulu emva kwephalaphala impeachment kamongameli uPresident Ramaphosa. Ukuthi kuzokwenzakala kusuka namhlanje. Asisho ukuthi ke this was a long term plan. Kade yahlelwa lento lena. That was a plan ubaba uZuma ayiqalele iMK ukuthi uRamaphosa uzongena ahle ANC be less than 50% ibe kwi-coalition nabelungu ebese umuntu ngaba i-deputy president ebese uthi abelungu ba-impeach Ramaphosa bese take over umlungu bese ngena abelungu baphathe izwe. Kuzokwenza kanjalo ke bekuzokwenza kanjalo kodwa kuzokwenzeka kanjalo manje kuzokwenzakalani ke asinitshela ukuthi ke eNingizimu Afrika umongameli wethu uPresident Zuma uNcamanala angase abuyele ekubeni umongameli wezwe in no time. Ekade iqaleke ingxoxo lokuqhubeka phakathi kokuthi ke abuyele ku-ANC nomkhonto wesizwe basebenzisane. Umongameli uZuma yena kuphela ubonakala strong ukuthi abomongameli alidizwe. Izwe liyamdinga umongameli ofana noZuma onesipiliyoni nonomdlalo namazwe omhlaba. Njengoba sinenkinga nga-oil nje emhlabeni siyamdinga uZuma uzosithengela oil eRussia awuhambise ngemuva awandle ku-Strait of Hormuz uzofika la eSouth Africa. Asisho ukuthi ke iningi into ezokwenzeka ukuthi ke kuzothi uma ngabe ke uNcamanala uzongena uNcamanala idile sure ithi ke uNcamanala uyabuyela njengomongameli umkhonto wesizwe kwi-ballot paper awukho sibiyela kwagogo sonke sibiyele ekhaya uzobuyela imembership yakhe kwi-NEC NWC ANC ezohlala manje uzokhuluma ukuthi sisebenzisana kanjani kade iplaniwe ke lento egoli bekuyi-MK ne-ANC ayuhlanganisa 50%. That's why uMinister of Finance ku-EFF isizathu sokuthi ke soyidinga i-EFF eGauteng kuphela kwi-national asidinga i-EFF ku-province KwaZulu-Natal asidinga i-EFF. uZuma ke umbhalo uzoba uconvener we-ANC umusha uzoba deputy president kaNcamanala uPaul Mashatile uphumphele indaba yakhe kune-coalition entsha ke ezongena manje MK ne-ANC akuyona i-coalition MKP vele ANC KwaZulu-Natal siredi ukuthi upremier wethu umusha uzongena uzofungisa eParliament kade bufuna ukufungisa-ke omabuyakhulu no-James Kumalo. uJames uzongena njengondunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal la ke esifundazweni ngaphansi kwe-ANC nomkhonto wesizwe party okhethweni sizohamba futhi sibambene siyiqembu elilodwa. uZuma uzobe ubuso be-ANC sonke sivotele i-ANC kuzoba njalo ke manje ke uMagaye ke i-voice note efika izolo ewu-10 minute isuka lapho kwi-intelligence ukuthi ke uZuma la ngihamba nathi ya-ANC siyavuma yini ingakho ebiza umhlangano next week Friday Saturday ukuthi bozani nonke amasosha nithathe resolution no uma kubuyela kwa-ANC thina sisayi kwa-ANC siwumkhonto thina asiyindawo uZuma kahambe yedwa makuthi uyahamba siyamsupporta kodwa asibuyeli kwa-ANC sovota sodwa siwumkhonto kunengxabano ekhona-ke njalo amasosha athi asiyike kwa-ANC abanye bathi no thina sihlele emkhonto nasabuyele emuva sila ngamani nathi sovota sodwa siwumkhonto thathe iy'nqumo zethu siwumkhonto kodwa uZuma yena usengale vele usebuyele ekhaya bavumelene ubufakazi balokho uzofakaza uMagasela Mzobe kade head in the president eholelwa i-MK party uthe mayimisi uMagasela Mzobe kwafakwa head in the president entsha ukhelwa i-state ngoba sekulungisela ukuthi uNcamanala uyongena ekhunjaneni eParliament e-Union building wa-IEC kade usenkandla ngeke u-IEC ezongena emzini wakho bese futhi zikhona inkomba zokuthi uyasetshenziswana uRamaphosa eSwazini nomongameli uZuma bebona la bezwana
ingakho le video into kakhulu-ke kukhulu okusazokwenzeka, expect the unexpected. South African politics will surprise you day by day njengamanje, kuningi okuzokwenzeka, expect the unexpected. Ipolitiki izovela manje ubala, lindele into ongayazi, ungabiza abantu ngezitho, ungathuka abantu manje, just relax. Kade-ke uNkulunkulu angeke futhi ngoba iningi kakhulu information, kodwa uMagayi usibizile next week uthi abantu abawu-10,000 wonke amabranch awehla sikhonto ngqo asabuyeli kwagogo. Kusho ukuthi-ke namba noMagayi noma namba noZuma kukini-ke injalo ndaba. Hey, babizile abantu uMagayi. Yeah. Sazi noma uyogcina istadium noma uyogcinaphi. Nayi indaba. Ngempela ke khona-ke maseqinisweni-ke indaba ka-IEC yokuthi iyenkandla indaba ebinqophamlando edide wonke umuntu ukuthi ngabe isiphi isizathu besingahanjelwa IEC enkandla. Okay. After that amasosha omkhonto wesizwe abizwa enkandla shona khona the day after IEC esenkandla. Enkandla amasosha omkhonto wesizwe afike-ke ahlala nonqamalala phansi. Yila qhamuke khona-ke le ndaba le esadide namasosha njengamanje kubonakala ukuthi amasosha awasafuni ukubuyela kwa-ANC ngoba phela awazange aphatheke kahle lapha. So manje-ke leyo nto-ke manje zime emthumeni-ke manje kuthenini-ke manje-ke what happens to umkhonto wesizwe if President Zuma goes back to ANC? So that is the problem. So that is why-ke sikhuluma le ndaba ukuthi-ke it's been long overdue. Kwakubonakala ukuthi njengoba uZuma wayelwela i-membership yakhe ka-ANC, nayi indaba. ANC singakhohlwa ukuthi usuhlukene phakathi nendawo. There was MK inside ANC. So ibi-operator inside ANC. So i-plan bokuyileyo ukuthi kukhishwe Ramaphosa. We will see, sizohlezi sikhumbula ukuthi-ke Thabo Mbeki, President Zuma, sesikuRamaphosa manje. None of them has finished the second term in office. So waphuma uMbeki kwangena uZuma, bamkhipha uZuma kwangena uRamaphosa. uRamaphosa nakho naye futhi. Ukubonakala futhi ukuthi vele-ke iqiniso leli ukuthi abelungu babeyibekile-ke lo trap yokuthi-ke hayi lona le ndaba yakhe phalaphala yona somkhipha ngayo ukuze sikwazi ukufaka uSteenhuisen abe umengameli. It was planned all along. So manje problem ilena-ke manje yeqembu elaqhamuka-ke lumkhonto wesizwe elaqhamuka lingalindelwe. Laqhamuka offside lazoyimaka yonke lento ebiplaniwe. So awazi-ke manje ukuthi-ke bangafaka uSteenhuisen ngoba phela manje i-ANC kuyofanele kube yiyona-ke ikhetha umengameli if uRamaphosa impeachwa. Yila kungena khona-ke uJacob Zuma-ke elokhuzeni etafuleni. Ngoba phela njengoba sisho sithi phakathi kwe-ANC kusakhona lela qembu likaZuma lisakhona kwi-ANC. Kusakhona baningi nje sibaziyo. So manje-ke the problem ileyo ukuthi-ke manje uZuma kubonakala khona ukuthi okay i-deal ithi Zuma if sikuthatha sibuyisele esikhundleni njengopresident, you'll come back with i-MK party uyifake phakathi kwe-ANC. Singakhohlwa amagama kaZuma wathini. Wathi uZuma ulungisa i-ANC nge-MK party, uyayiklina. Wathi ayikho into azoyikhuluma ne-ANC kaRamaphosa. Wathi uzokhuluma yena ne-ANC uma uRamaphosa engasekho. Now if i-ANC ithi siyamkhipha uRamaphosa, uyabona ukuthi-ke manje uZuma uvulelekile-ke. Uzokhuluma-ke manje ne-ANC. Already-ke seyikhulunyiwe lento. Njengoba sekukhulunyiwe namasosha isiphelile indaba. Uyibona abantu bokuqala kufanele baze ukuyibona abantu okwakhulunywa nabo engathi kusungula umkhonto wesizwe. Manje-ke asazi-ke ukuthi-ke iyogcinaphi indaba. Sizobe sinifakele-ke futhi le video-ke eka-Breakdown Mathenjwa. Sibone ukuthi u-Breakdown kuyindoda eyingozi kangakanani engena ey'ndaweni esingazi ukuthi ithola kanjani i-access yokungena kuzona. La ebehlezi khona-ke esemva kwaPresident Zuma kukhona noQiniso Cibane. Nalo-ke leli China ukhalwa ngalo behlezi laphana-ke kuxoxwa. At the same time ngala uRamaphosa ubevakashela uPresident waseMozambique uChapo. So kwabonakala ukuthi ngala khona-ke abanye futhi-ke abaseMozambique bebexoxa eceleni naye uPresident Zuma. Silungisekele lophutha-ke lokuthi akuyena-ke umengameli Mozambique lo bekhuluma President Zuma. So futhi omunye-ke wabantu bethunyelwe. So ezinye-ke zezinto-ke njengoba echazile ku-Breakdown ukuthi ubudlelwano uZuma wayebakhile. So nale yonke inkinga-ke ka-oil esibhekene nayo. So osomabhizinisi abaningi ezweni bazoyiseka kakhulu-ke le yokubuyela kaMengameli Zuma njengoba kubonakala ama-price ekhuphuka izinto. Ubudlelwane bakhe bamazwe ashiye bakhile bamazwe e-BRICS buzodlala enkulu indima ngoba uRamaphosa bekubonakala ukuthi umuntu obe-pro-West than indaba e-BRICS ngoba nakhona kwi-BRICS bengasathembeki kahle kumazwe afana no-Russia. So kuzoba lula-ke kuthina ukuthi sesingakwazi ukuthola o-oil-ke ngamanani ajwayelekile kuma-partners ethu e-BRICS
okufana no-Russia ngoba umuntu abamthemba kakhulu uyena upresident Zuma since waba umunye wama-members ngathi kuqalwa i-BRICS singayibeka kanjalo-ke sithi-ke ayike indaba-ke nithini-ke ninababukeli ngale ndaba ku-comment section sithi siniyakhohlwa ukusubscribe ni-like le page nangu-ke breakdown nevideo Benisocibane echaza le ndaba ye-China ethi ayikhona singambheki kahle kabi uMfowacibane indaba ye-China iphakathi umphunto wesizwe iyaziwa ngisho na-president hhayi-ke injalo-ke sicela nithokozele shibirishi siyashibilika danko uMancenza ngiyamtshela uMancenza ukuthi nali iChina lethu nangumongameli Mancenza nali iChina uMancenza ngathi sidlale wena nali iChina nangumongameli no stories President Zuma President waseMozambique naye kuzimalanga last number seThekwini nangibhudo omdala uSifete Mtobo nathi ngithi zoyisiguli saseChina futhi nangu nonjinji unjinji wayebambile kanti upresident eseChina unjinji ayengeke upresident nangu nobhontshisi